Ngiyabingelela uma nguThobani. Okunye engizocela ukuthi nginibhekise kukho namhlanje nginithiphise kukhona okufanele ukuthi nikwenze ukuze izinto zenu zivuleke. Uma sikhuluma ngokulandwa komuntu oshonile ngehlahla lomlahlankosi lapho okuphumele khona umphefumulo. Into leyo ewusiko, into leyo edingakala ukuthi niyenze. Umuntu uma eginqike nemoto lapho kumele niye nomlahlankosi nifike nimthathe. Yabo, ngalokho ngiqonda ukuthi abantu into abafanele ukuthi beyenze leyo, bengafiki befaka iphambano belayida amakhandlela beshiye kanjalo. Kufanele ube khona isihlahla somlahlankosi. Lokho usuke ukwenzelani? Uthatha umphefumulo wakhe, umzimba usuke usuthathile. Omunye uzothi engane umzimba uthathiwe manje umphefumulo yindaba ufuna ukuthathwa ufake ekhaya. Isizathu salokho, thina singamaZulu, thina sindle emnyama. Emandulo kwakwenziwa njalo, namanje kumele siqhubeke lapho babenza khona. Singabi nemibuzo. Is not ukuthi wena njengoba usunalo lwazi onalo, noma usukhona lapho usukhonza khona, noma sekhona lapho usukholwa khona, mesuthi wena obabamkhulu bakho babebheda nansi into eright. Yabo, yilapho khona uqala khona ukulahla izimpande zakho. Yikho ngithi kubalekile ukuthi abantu belandwe ngokosiko labo. Hayi ukuthi wena uzothi hayi mina ngizomlanda ngokwenkonzo. No, idlozi nenkonzo izinto ezimbili ezehlukene. Mangithi izinto ezimbili ezehlukene, idalwa asiyikhonzi kodwa siyazikhumbula. Bese kuthi ke uNkulunkulu siyamkhonza ngoba nguye umenzi wezulu nomhlaba. Sengisho ukuthi lokhu okwedalwa kufanele sigcine kungamasiko, njengoba neBhayibheli lisho lithi singalahli insika zoyihlo. Lichaza ukuthi ungalahli imvelaphi yakho, ungalahli impande zakho. Njengoba wena unezimpande wawukhona, namanje lezo mpande angeke size zibulawe nguwe. Wena ayikho into ozoyishintsha emndenini wakho, ayikho into ozoyishintsha eyayenziwa ngokhokho bakho. Wena unga-eda, is not ukuthi uyashintsha. Abantu kufanele ukuthi belandwe. Imoto njengoba siginqeka kanje, yile mphefumulo le ehamba izula emahlane. Mese abantu beyakhala bethi amadlozi ayathwetshulwa. Umuntu ma eseshonile lapho eshonele khona uyalandwa ngehlahla, kuwusiko. Ngeke ubuze ukuthi mangamlandanga, mangimlandile kunani. No, asenzeni